Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke ivangeli lika Mateyu isahluko sesihlanu ivesi ye-13 kuze kube i-16. Nina ningusawoti womhlaba. Kepha uma usawoti edumele, ubusawoti buvuswa ngani na? Akasasizi lutho kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini khona siyabakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Thandwa zami, uJesu ushumayela intshumayelo esiyibiza ngokuthi intshumayelo yasentabeni. uJesu ukhuphukela entabeni njengoMose owakhuphukela entabeni, ukuba ayobonana noNkulunkulu maqedane ebesekhuluma okushiwo yizulu. Yabona ijulile lento eyenziwa umntaka Maria namhlanje, ngoba uthe sekhuphukela entabeni wasebenzisa izilinganiso ezimbili. Esokuqala uthi nina ningusawoti womhlaba. Esesibili nina ningukukhanya kwezwe. Kungani uJesu asibize ngosawoti? Asibuyeleni ithandwa zami esikhathini sakudala. Ngezikhathi zikaJesu usawoti kwakuyinto ebizayo. Akusiye wonke umuntu owayekwazi ukuthenga usawoti. Akusiye wonke umuntu owayekwazi ukuba nosawoti. So usawoti wawutholwa ilaba abadla izambane likapondwe. Abantu ababeba nosawoti, abantu ababephila kahle. And there's something lapho. Ukubaleka kwasawoti akusiye wonke umuntu okwazi ukuba nawo. Uma uJesu ethi ungisawoti, kanti usefuna ukuthini? Akusiye wonke umuntu, futhi akekho omunye umuntu oyokafane nawe. You are one of the kind. Khona into uNkulunkulu ayenzile wayifihla kuwena wedwa. Noma ngathiwa ngifuna kanjani ukufana nawe, noma ngagqokiso kwakho, noma ngakhulumiso kwakho, noma ngingagqoka, ngenze, ngifunde, noma yini oyenzile. Thandwa zami, singaba amawele esihlale esibelethweni sinye, kodwa ngisoze ngaba wena. Kukhona into eyisimanga neyigugu uNkulunkulu ayibekile, uyibekela wena wedwa. So uJesu ethi ungisawoti, ufuna ukungikhumbuza ukuthi thembelani kunento enguwena engeke itholakale noma ikephi emhlabeni, ezulwini, ngaphansi komhlaba, noma ikephi. Start appreciating yourself. Uligugu, uyintokozo enhlizweni kaNkulunkulu.
angiphiki ukuthi kwesinye isikhathi siyazenyeza, kwesinye isikhathi sibuka ubuze bethu, kwesinye isikhathi sibuka ukwehluleka kwethu, kwesinye isikhathi silalele kakhulu abanye abantu, kwesinye isikhathi sibe too harsh on ourselves. Kodwa uthi uJesu ungisawuti, uligugu elingatholakali, kunento ekuwena enguwena akekho ongayithola, noma ngathiwa ngiyakubulala uyofanayo. Make a promise to yourself. Ungashoni without discovering the best of you. The best of you is yet to come. Izwe alikakayiboni inkazimulo uNkulunkulu ayibekile empilweni yakho. Izwe alikakayiboni inkazimulo uJehova ayigcobile empilweni yakho. Yebo kwamanje kungenzeka ukuba sibona lufifi, okwamanje ngenzeka ukuthi sididekile, kodwa the best of you is yet to come. Endleleni ngenhlupheko, ngokukhathazeka, ngokulimala, siqoqa ubufakazi. Enye into ngosawoti, usawoti unamandla okubulala. Babethi ngezikhathi zakudala, uma isitha sakho singafuni ukuba kumile emasimini akho, sasithatha usawoti siyowuchela emasimini akho. Ayikho into emilayo la kuchelwe khona usawoti. Usawoti unamandla okubulala. Wena unamandla phezu kwakho konke okumelene nentando kaNkulunkulu empilweni yakho. Do you know how powerful you are? Ukuthi uNkulunkulu kunamandla akwembathise wona. Now, akuwona amandla ezikhwepha zakho, akuwona amandla okuhlakanipha kwakho, akuwona amandla engcebo yakho, akuwona amandla owathole emndenini wakho, amandla owanikwe yizulu. Unamandla phezu kwemimoya, unamandla phezu kokugula, unamandla phezu kwezimo zonke, unamandla okuthulisa ulwandle. Uyazi unamandla okusukuma uthi egameni likaJesu konke kuzawuthoba. Unamandla okusukuma uthi Nkosi uthe ezwini lakho ungembathisa amandla phezu kwaso sonke isimo. If only besingasukuma sithi Nkosi athi ngicela ukuconnecta namandla oke wanginikeza wona endulo. Okwesithathu, usawoti has the power to preserve. Ngikhumbula sayingane sasithatha inyama ebovu yenkomo ebese siyibhixa usawoti, sigcoba usawoti, sigcoba usawoti ihlazi njalo ngoba sasifuna ukwenza umqwayiba, ibiltong. And siyoyineka, and yoma lenyama emva kwamasonto nezinyangana sobe sesidli singumqwayiba. Unamandla to preserve izinto. Kunezipho uNkulunkulu asinikeza zona, kunezinto
ezisilahlekele sinamandla okubuyisa sithi Inkosi leli gugu wasipha lona. Sinamandla okwakha, sinamandla okududuza, sinamandla okukhuthaza, sinamandla okusindisa. Kodwa futhi sinamandla okubamba amagqubu, okubamba inzondo, okubamba ulaka, okubamba inhliziyo embi. And so we need to choose life or death. Kodwa sembathisiwe eyakekho umuntu onamandla njengesidalwa esingumuntu. Yazi uNkulunkulu ngathiwa isidikila esinikeza lamandla. Inkinga ukuthi asazi, we do not know how powerful we are. And uSathane uyasifihlela. Ulokhu esilethela abantu abasikhumbuza izono zayizolo. Ulokhu esikhumbuza ukwehluleka kwethu because uyazi ukuthi the day we realize ukuthi sinamandla angakanani umbuso wakhe uyophela. Yazi asikho isidingo sokulwa nosibanibani. Asikho isidingo sokuphikisana naye. Asikho isidingo sokukhompetha naye. Ngoba nginamandla angasoze abe nawo. Unamandla engasoze ngibe nawo. Nginezibusiso angasoze ayithola. Unezibusiso engasoze ngayithola. And asikho isidingo sokunqubuzana nokushayisana. Ngoba sonke sabelwe efeni elinguKristu. Nake nakhumbula ebandleni ukuthi siyawubusisa sugoma uSawuti. Ngoba uthi umkhuleko Nkosi ake ubusise ugomelo Sawuti wena owavuma umprofeti wakho Elisha ukuba usebenzisa ukuthi amanzi axutshwe nalo Sawuti obusisiweyo abusiswe kuthi lapho kuchelwe khona kuxoshwe yonke imimoya emibi namandla kaSathane. Ngazi uNkulunkulu uma ekubiza ngoSawuti ufuna ukusitshela ukuthi wena unamandla pheko ubumnyama. Athi obhala kahle asikho isikhali esimelwe nesibekiwe esiyoba namandla pheko kwakho, esiyoba namandla pheko ekusasa lakho, esiyoba namandla pheko umndeni wakho. Do you know how powerful you are? Athi ukukhanya kwezwe. Athi akekho thatha ukukhanya kufake ngaphansi. Athi ufana nomuzo wakhiwe pheko intaba. Ngithanda la esethi khona athi ukukhanya kwakho makukhanye phambi kwabantu, abantu badumisa uNkulunkulu. Inkinga yethu suke salalela abantu abasitshela ukuthi siyabheda, sazenyeza, abasitshela ukuthi asihlakaniphile, abasitshela ukuthi si-useless, abasitshela ukuthi bekufanele senze izinto kanje. Sakhohlwa ukulalela izulu. Elithi namhlanje wena uSawuti, wena ukukhanya. Athi qhubeka wenza imisebenzi. Noma abantu bangangakuncoma. Noma abantu bangangayibona imisebenzi emihle eyenziwa wena. Kodwa izulu malijabulile ngawe konke kuphelelisiwe. Indlovukazi yezulu ayibenathi sibuse sizivikele sikhanyisela uNkulunkulu somandla sinikeza amandla negrasi elivela kuyena ngoyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.